Hey guys, guess what is this? It's the money, Baba. But here is the question. Can you really earn it? I mean like big money, not pocket change. Like maybe $100, $500, maybe even $1,000 a day. Technology has advanced so much now that manual trading is a thing of the past. And signals from nobody's, forget about it. I'm talking about the bots from N-Trade. It's not just a bot, but it's a trader and a developer in one. It analyzes the market on its own. Crypto, stocks, commodities, OTC, everything. It tells you when to enter and actually make money. It's trade even on news where candles just explode, just like these waves. And this is just a beginning. You also get video tutorial, support and training from the one and only N-Trade team. No subscriptions, no fees, no scams. You trade with your own money and earn for yourself. Follow the link from Tando Committee and get a trading bot, VIP access and training all for free, guys. But you need to hurry, the spot may run out. The link is in my description. See you inside. Manje tshela mina ngiyakhuluma kodwa le ndoda hayi uyalwa mphathi uyala impela akanginiki lento engiyifunayo yazi indaba engakhulumi ingoba wenza okufanele ukuze akhulume manje phathi akukho engakwenzile manje sengenze konke okusemandle nami futhi okudlula lokho ukuthi ngimkhipha umphefumulo uyazi ukuthi uma ngabe ngimkhipha umphefumulo lokho kobe kuchaza ukuthi abangenhla bazohlala la emahlombe mayesefilelwa umuntu lalela wengqolosi labo bantu abaphezulu okhuluma ngabo baphezulu kwami manje bangifonela ekseni emini ntambama ngisakwazi ngisho ukudla ibreakfast ngenxa yabo yabo njengamanje ngikhuluma nje Minister of Defence ngale ngiqeda ukukhuluma naye yenza nje mina la ngaqala ukusebenza la kuboshe esikhulu eSouth Africa uyaniswalusi lwabulela uKhrisani so ngeke ngiluze umsebenzi wami ngenxa yakho uma kuke kwaphela leli viki yazibosha ingabanje wena manje ngizocela umozo wami la Nkosi yami abo babheka ubikela too short akawazi umthetho ne Ona Falake yini bengishayisa la unandoda thanda umbiza le ndoda Phakamise inyawo baba mensabela nawo mina shesisa manje sheshisi yini Bambi position bani Qala yini manje wathi woma baba bengithi home kuwena mani wathi home wena ngizwe ngithini kwena okay ngiyezwa mfethu lalela la baba wena wafika nophawu la nambe nidwebe izinto eningazazi la eminyango wena automatically uyi28 uyangizwa ngithini kwena ngiyi28 mina lalela wena mina nje raza nje bathi ngikumarinate nje wena mfowethu uyayibona leyo nto wena automatically nje futhi usuyi28 uthi baba lalela khona enye ingozi ongase mhlawumbe uhlangabezane nami mhlawumbe umithi nje asazi mhlawumbe le nto njalo la 28 baba hayi kanjani manje Sister. Alela. Hayi babhuti. Ngisangeni ke manje yabo lanto. Ngiyaphuthuma la. Yabo? Konke ngicela ungenze le nto. Imake ungazi usho nje. Isoka lami uligwazeleni. Ukhuluma le nto la. La ngene lapha kule nto le. Lalela. Iyonto engimele uyenze la wona. Imali ngawe ithatha manje. Hamba la. Tozenza la thenga isinkwa yabo. Thenga namaqanda ushise lapha. Yazi? Yabo ushisa nsosana la endlini. Bhuti. Mina khona la ngithatha ishwi ngakhona. Into engizocela ungenzele yona mfethu. Ngiyacela sister. Ungipakishele impahla zami la. Yabo? Ngicela uthi noma u50 ke bhuti uthi ueda nje. U50 ngoba senginikezile imali. Le mali zoba Ngizokuqoqela kodwa phela ke zincane uyazi nawe because sayishisa ezinye isikhathi usejele.
Kodwa lezi ekhona-ke mfethu ngiyaphuthuma yeso. Alright kulungile bhuti. Nazo. Siyabona lento eniyenzayo. Hayi. Ngiyadlala njami, ngiyayikingela. Madoda, mfaka 2 shots. Hawu madoda enkulu. Hawe 2 shots. Ukamngaphi mfowethu? Lapho ngaphi lesekanda lapho. Hawe nja yamini kwenze njani? Wabotoboto nje. Sengivele ngashibuleka lapha ema-toilet ngithi ngiyageza. Hawu. Yebaba. Manje ukushibilika uwena wokumarinate kanje njengoba utsheka nje emhlathi nekhanda. Angazi bebengasoli ngani phakathi kwezishibile kabuhlungu kanje. Banonya labantu. Hey madoda. Ekusaya 2 shots. Ungazongenza ibhari wena manje. Usungawushibileka kanje wena mase uyaduka isonto lonke. Ha? Lapho mina ngazi ukuthi ukhuluma ngayo. Wena ngizwile wena uthi uphathwe entambeni laphana wena uzama ukweqa la. Yazini mnumzane, i28 aliyenzi leyo nto mnumzane. Uthi sifela la ngaphakathi, ezakho uyazithwala uzufela ngaphakathi ethi abamba ndoda. Lapho moya indaba ayihlali phansi. Sebekutshela ukuthi bengizama ukweqa. Usukhohliwe wena mnumzane ukuthi indonga zasejele ziyakhuluma. Ha? Lapho moya indaba ayihlali phansi. Ngoba mfethu ayihlali phansi ngcono ngoba nawe uyawazi umthetho wangaphakathi angithi? Khuluma ngani? Shona malanga yo. Shona malanga yo. Fuma wena fuma. Shona malanga yo. Shona malanga yo. Namalanga. Phela-ke 2 shots ukuthi wena usutsheke kangakanani mnumzana akusho lutho lokho nami sasapha ngizogweba la ngowethu umthetho wase28 angithi siyezwana. Lapho mangathi ubona vele ngimabokoboko ngijeni ufuna ungiqeshe. Shona malanga ekusale namala. Shona malanga pusat Shona malanga. Shona Angibulale ngavele ngibulani. Efala ke xoba lenje ikhanda man. Xoba lenje ikhanda man. Hawu sofunani manje? Umani? Hibo iphoyisa. Ya sanibona sisiwami. Yebo njani bhuti? Ngiyaphila njani? Saphila. Ngizofuna uThabiso. Thabiso. Usho umfowethu? Hawu mfowethu samgcinani nje, usejele nje yasimazi. Lalela uThabiso weqile ejele. Bebabili. Bayafuneka. Hayi lutho nje bhuti ungaze ucheck nje nawe uyingenele labaphoyisa akekho nje. Akwazi phela sisiwami uthula ekhaya uThabiso. Akekho nje, sikaze simbone. Lalela-ke sisiwami yabona ngathi nawe usuyalingena lo daba. It's either uyangitshela uThabiso ulaphi noma sithatha wena sizokufaka ejele. Wasophazamisa ingalo yomthetho phela manje. Sengihlangana phike nejele-ke mina bhuti. Angithi wena uyasiza ukuthi isigebengu sethu sibaleke. Angithi ngiyakutshela ukuthi weqile wena uyamphika. Khona bhuti kahle kahle nje. Ukhona yena. Kodwa futhi akekho. Ukhona kodwa akekho utheni sisiwami mina ngempela. Ngithi mina bhuti uyabona nje ngoba nje ufike wafika nje kanje wabese wahamba nje kodwa yena uyabuya. Uthe uyabuya? Uyabuya yena. Ayikho inkinga sisiwami ngizohlala khona la ngimlinde. Mhlawumbe nje ngabe ungingisela amakhekhe nje. Nesihlalo ngihlalela ngaphandle ngimlinde. Ngizohlala khona la. Imama khekhe ngaba seyapahlangene nophenyo. Indlela esebenza ngayo ungaphazamisa ingalo yomthetho. Umsebenzi wami sisiwami. Hayi kulungile bhuti. Lalela ungenzele neti ipune ezintathu zashukela. Hayi bhuti. Anguliphuzi ubiso lwamanzi njalo. Hey Mkhize. All in order bhuti, all in order. Ku right ungakulinda lapho nje. Qhubeka na umsebenzi. Inzima impilo yasejele man. Yes. Yes, I understand, Minister. I understand. In fact, I'll make sure that they fund these criminals. Yes. Now I understand the consequences. Mphathi. Uyangiphazamisa. Yes, ma'am. Okay. Thank you.
Yini manje uthweni? Mphathi, ngithi angiphinde ngizozwa phela ngalo daba engakade ngangilibikile futhi eqaleni nalento eyenzekalayo la ngaphakathi. Kade kwenzeka okunye-ke futhi khona manje. Kade ngishaya umuntu ngalena, washaya umuntu walinyazwa manje. Manje ngithi angibike phela ngoba manje nami ngisithola sengikulobishi manje. Kanti lento angiyifuni ezophazamisa isigwebo sami manje. Kanti kukhulu ukukhohlakala okwenzakalayo ngalo. Awumeke, iyona into ongiphazamisa yona leyo, ngibe ngikhuluma nominister ocingweni. Oh, bengazi ukuthi ukhuluma nominister, ngiyaxolisa mphathi, ngiyaxolisa. Awumeke, kambe uba igama lakho? Ufalakhe mina. Falakhe. Yeah. Yini oyiboshelwe la? Oh, hayi mina kuthiwa ngashaya intombazane kodwa kahle kahle kwakuyi self defense lapha. Hayi ngoba ngangishaya intombazane. Self defense. Yeah, baby. Yana self defense. Idlakele ngake self defense. Lalela. Awumeke, ubuthe bakwenzani laba? Oh, lensizwa le ngangireport ekuqaleni. Lensizwa inkweca ngenkani lensizwa le. Oh, ikweca ngenkani. Hayi. Oh, lalela. Wele kuyona kuyokwenza self defense kuyona. Ngibhizi la. Sathile nominister. Angithi self defense wena. Hamba ukuqhubeka naye self defense leyo. Hamba. Ngilahla nawe mphathi. Yebo. Dale. Hayi bathabisa. Sibekwa yini la? Hey la kusasiza ukuthi ngibekwa yini la. Wena umuntu kanjani wena? Ngisajala mina. Hey uma kancane ngamhaka zishaphi lana manje. Awu kade ngidla amasi ngisuthi. Wangisilima wona yazi. Wangisilima sithi singavela siqunjelwe kanje ngathi uqeda ukudla amasi manje. Isizu umkhaba lo nje. Awukumkhaba nje bezishaphi la umithi soba mfethu. Soqabana kwimanje bathi zishaphi lana mfethu umithi kanjani? Okay. Bengithi ngisazokutshela. Ngipregnant. Ubungekho. Manje ubalokhulula isizo. Cha ubungekho awumazi. La. Iyonto ngizela serious yazo. Mina nawe. Siyahamba manje. Siyoqala impilo entsha. Swi eMozambique. Yes. So hamba naso lesi sakho lesi. Yes. Ukuthi lengane soyenza njani sobona phambili zikhona inyanga le. Ukusangana ngeke uphinde uzuzukeke. Yabo lalela ngisanga. Angeke nje uzuphinde uzuzukeke ngavele ngisuke. Wethatha imali ngakho? No, uyazi ukuthi bengumenza izinto bangumala vuke. Yabo umala vuke okuvusa ejele, right? Lalelake, mina angiye eMozambique. Yabona la. I have a school to attend. Ngiyasebenza futhi, nginabazali. Ngithi ngiyazama ukwehlisela umoya ngikwenzela izinto kahle la ungazongitshela indaba amasimba ke manje yazi. Into ozoyenza lo zongena la kini la ngaphakathi uqoqe impahla mina nawe siyahamba. Le ngane yakho ngizoba uthi ngenze njani ngifune ngane mina yazi. Yazi izinto engisho. Siyazwana? Ngiyabuya manje futhi. Qoqa zonke impahla zakho sihamba. Wona ngathi awusangazona kahle. Yebo. Emasiya. Hey foolish lam labona doda. Yona doda ucwali wena. Bom. Ya, ndote umalafla. Azi bengicabanga. Imali lento uyisho mfethu. Uthi mina sengiyi28. Ngabe lokho kusho ukuthi wonke ama28 azongenza lento ongenza yona. Hayi, akunjalo Falakhe phela imini ugeneral. Wena Falakhe usabela nami. Akekho omunye umuntu ozokusodomaza la ngaphakathi ngaphandle kwami. Ngijabama. Imali. Ikhona indlela mhlawumbe engenzeka ngayo ukuthi ungiyeke mfethu ungayenzi lento oyenza kumina. Uyabona Falakhe leyo usuyiqala ithanda ukubabucayi kakhulu. Yabona la mnumzane siphila ngegazi. If wena ndoda ufuna ngikuyeka usufuna ukuba undoda la ngaphakathi. Uzofayela uphakama ndoda uchithe okusabomvana kuqhantsha igazi ubanjwe omaphuzu bekubambe ngesidaka sihlekhe bekubambe ngesidaka sihlekhe uhambe emabhokisini ubuso insizwa ubuye la ngaphakathi sesizokunikeza omunye umthetho wase 28 ukuthi ungasodomazeki engajabamba. Hayi kodwa hayi ubala lona. Bala lo yabona nje ukuchitha igazi akunankinga nakho. Kunokuthi ichitheke lelami igazi. Lento lokuyenzeka la kumina.
Awubala lona. Usho ukuthi uqhaqhayo selithanda ukuqina wephela. Kufuna ungitshela ukuthi uzokwazi mnumzane ukuthatha umbese uyogwaza enye indoda engezange iziyenze lutho kwena. Mina ngenziweni njengoba kwenzeka konke lokho kwenziwa kumina la ngenzeni. Iyakulula njengobusho kodwa ngibuye ngathi ukhakhayi lwakho seliqinile yabo. Buka lana. Yabo lento. Yeah. Yaliqhantshisa igazi endodeni. Ibuke ibukhali futhi. Ibukhali kakhulu andazi nomunye umthetho ndoda. Ayibuyi lento ingasebenzanga. Yabo nje base ngikunika yona. Ngeke yabuye ingasebenzanga ndoda izosebenza wena ngithi yabamba. Uqala ngabo fala. Ufela nje lo. Hello. Yebo bhuti. No akubalekile ukuthi ukhuluma noba imi. Cela ukubuza ukhona umuntu ekuthiwa uThabiso Majola oweqile ejele mhlambe. Yeah, cause kade lana manje kumina and uyingozi lo muntu lona guys ngiyacela bandla. Okay ngizonisendela i-address. Uzobuya uthi uyabuya manje ufuna ukungithatha ngenkani. I was his girlfriend waphuma uyangithreatenisha nje okuningi sokhuluma sesila ngiyacela ngicela ngizini bandla. It's a matter of life and death and ngowesifazana ukhulelwe.